Kahle waba ingane eyiphutha kumina. Ingane engangayilindele ukuthi ingafika. So yonke into eyikhulumayo nje mayicela something mina nje angifuni lutho nje lungihlanganisana. Kahle kahle ngangifuna ngisho ukumkhipha. Ingoba ngathi mangabe ngithi ngiyokhipha isisu kaca ukuthi inyanga seyihambile ngizofa. Ngabe sengigcina sengimgcina kanjalo. Kodwa nje kahle kahle sisi ayikho into engihlanganisa naye. Ingiphatha kabi indaba yakhe. Angifuni uqamba amanga. Baluvuke ngolaka sibathe hawu usineyedwa uNtombi lalelo la ekhaya. Ayi But umzwile oyechaza ukuthi isimo sikuphi kahle kahle. Shothi ngijezela amacala engingawazi. Shothi ngifela izona engingazazi. awufela amacala. Kodwa Uma umuzwa uma ekhuluma kanje usafisa namanje ukubona ubaba ngisho? Kabi. Mhlambe khona ngingaphathwa kangcono. Okay. Ngiyanibingelela nonke babukeli bayo iBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona nombukiso. Elami igama nguStufuza Dlanga Madlezulu. Ngumngwenya komsavokazi Mvuleni. Ngintokazi zaLibamkhize ngumamsebenzi Ndlela. Lezi izinkinga zomndeni. So ke sibhaleliwe ke la umntwana omncane nkosami uMamthembu ukhala ngomama wakhe ukuthi yena uzibona engazuthi akalinganiswa nosisi wakhe uSneh. So uzochaza lonke udaba asimlaleleni ukuthi uthini. Asalama ninjani? Ngiyaphila nami. Mina ngumamntwana waNdlela, ngicela unazi nani? Yebo, igama lami nguSinethemba ngawaNgqulunga. Ngqulunga? Yebo. Usobiya? Yebo. Okay. Ngicela ukwazisa. Igama lami nguNonhle kwaMthembu. Mthembu. Yeah. Alright, ngicela ukwazi kahle kahle ukuthi why nisibizele la empangeni. Ngicela nje ungichazele la udaba lisuka khona kuze kuyofinyelela kuvuthondaba. Mhlawumbe ngiqale ngawo. Yebo sis isizathu esingenza ukuthi ngize nginibhalele namhlanje. Nginenkinga mina lapha ekhaya. Sihlala noma uma kunezinto abuye ezenze sesezingangiphathi mina kahle. USneh usisi wami omdala. Indlela uma siphatha ngayo usiphatha ngendlela engafani. Okay. Maye siphatha ngendlela engafani-ke nanokusenzela izinto-ke hayi ubuye asenzele izinto ngendlela engafani. Akufani nakho. Yebo, so-ke mina-ke kulo nyaka ngiyafunda ngenza umatric. Nakho ka-matric lapho ngifike kanzima. Ngiyifeyilele esikoleni ngesimo sakho njalo ukuthi ekhaya. Ngibuye ngingahlali kahle. Okay. Kumanje-ke inkinga nje esize yangenza ukuthi ngize ngizilana-ke ngidinga i-ID. Ngidinga i-ID nje uma-ke indlela ahleze ngiphatha ngayo-ke akafuni ngisho ukungenzela i-ID. Mhlambe kulezi zinto othi azikuphathi kahle azenzayo ungalilinganisi njengabantwana bakhe. Mhlambe mase ungibalulele nje ngawani ubalule ubeke phezu kwetafula futhi wake wenza lokho engikusakukhumbula ungiphatha kahle waphinde wenza nalokho waphinde wakhuluma kanje ujwayele ukwenzela usibani bantu ethize mina angenzeli. Ngicela nje ukubeke ngembaba ngifisa ukwazi ukuthi izinto ezikanjani lezi othi uma aphathi kahle ngazo. Njengakho nje yabo uSinethemba ngoba usisi wami omdala. Even makumele kuwashwe akawashi-ke yena-ke akapheki akenzi lutho nje endlini umsebenzi wasendlini hlezi wenziwa yimi. Ngisho kuthiwa-ke ngiya-attend amaklasi ngibuya late esikoleni ngifica kungenziwe lutho ekhona yena. Ngibuye ngizoqala phansi ngenza umsebenzi yasendlini. Sinethemba? Yebo. Ngibona ngazuthi akakuhlebi vele ukhona nawe la. Ukuyiqiniso kashayo? Yebo kuyiqiniso. Usuke uhleleleni ungazenzi ezinye izinto edinga ukuthi zenziwe endlini yena ulinda ukuthi kuze kubuye yena. Kwesinye isikhathi cause vele bengijwayele ukuthi uyena umuntu owenza izinto endlini. Okay. Mina isikhathi esiningi cause ngisuke ngibhizi nezinto zami zesikole. Okay. Yeah. So uma usihlele encwadini awusakwazi ngisho nanokuthi upheke-ke noma ukline sekufanele uvuke uhlale encwadini the whole day shothi awugezi nje. Cha bengisuke ngipheka ngoba ngithi usisi wami omncane vele akanankinga yena. Nomsebenzi Nje usuke yasendlini. ephuma esikoleni
and class la matric sonke siyalazi ukuthi kanjani. Nawe uyafunda nawe uyafunda. Why beningabambisani? Why udedela yena? Because ngelinye ilanga kuyokwenzeka ube nenhlanhla kufika umendo. So uthi akwazi ngisho ubeka uphuthu. Uthi uma upheka uphuthu kuvele kuphuma ipapa. Why ungafunda ukuzijwayeza nawe njengomntana wentombazana ukuthi hayibo kuyasetshenzwa phela endlini awuhlala izitshe ezingcolile. Kunamagondane kunamakokoroshe la asizakalayo uma kuthi indlu ibheke phezulu. Kwesinye isikhathi ngisuke nginganaki ngoba usisi wami isikhathi esiningi uyena owenza izinto and nami angicabangi ukuthi mhlampe uyagqilazeka ngalowo ndlela leyo. Kodwa ngibonile ukuthi cause akanayo i-ID. Ngibonile mase kuhamba isikhathi ukuthi kahle kahle khona shuthi indlela esitreateka ngendlela engafani. Ingakho ke nami sengigcine ngaze ngabona ukuthi hayi ayikho right le ndlela le esitreatwa ngakhona. Ngiyakuzwa kodwa manje ngikuzwela kude. Kodwa ke kulungile. Ngicela ukwazi la. Mhlambe ngabe uma usekwambeka nje kuyena uthi ma mhlambe kungani why kwenzeka kanje why ngibonakala ngazuthi mina ngiza emumva kunabanye abantwana basekhaya. Umchazele nje indlela ofila ngayo ukuthi hayi mina ngiyithandi lento le. Uma phela ngaso sonke isikhathi nje umuntu onolaka makuziwa ngathi mina. Ayikho nje nencane into ayizwayo engishoyo nje. Mange nje ngakhuluma uvela avuka ulaka-ke ke ngoba nakho nje uthi ngize ngibhalele nina ingoba cha i-ID yona sekushaya isikhathi ngiyayidinga. Sekuze nje kwashaya isikhathi sokuthi ngiyayidinga ngampela kakukade futhi ngangimcela-ke ukuthi ngicela ngisize angenzise i-ID ayenze lento yakhe okuhleze evuka ngolaka-ke. Ngiyakuzwa ukuthi uthi uma unolaka mekuza ngakuwena uyakunderstand lokho. But ke yena ke ungicela ungiphentele isithombe sakhe ukanjani? Uma phela umuntu bandla ohamba isonto nje umuntu olungile emphakathini okungangokuthi ngisho ungathi utshela umuntu walapha endaweni esihlala kuyona ukuthi ukuphatha kanjani ungiphatha kanjani masisodwa ngize ngingakholwakali-ke ngoba phela waziwa nje njengomuntu nje oyilungele bandla. Okay, ubaba? Ubaba mina angimazi kahle kahle ngoba nayo leyo ngangiyaye ngithi mangihlukumeza ngithi ngiyamtshela ukuthi okungcono ngivele ngiyohlala ekhaya. Asho kungiqeda-ke futhi nalapho angazi-ke ngoba bazi angimazi sidala. Isithombe lutho? Hlobo akafuni ngisho-ke nje mangikhuluma indaba yakhe nje noma ngithi ngicela ukuyohlalela ngasekhaya-ke hayi. Kusho kungiqeda. Manje-ke ngoba sekufunakala i-ID kanje esikoleni ingakho ngize ngacela uSine ukuthi at least ngicela naye ebandla angikhulumele naye angazi noma uke wazama noma akazamanga kodwa isu anginikeze lona lokuthi sizama ukuthola usizo nakwabanye abangakwazi ukuthi basisize. Sine mhlambe nawe uke wazama ukucela ukwazana nobaba noma into obungayinakile? Hayi ubaba kwathiwa akasekho vele. Asisanaye sewahamba emhlabeni. Oh okay. Umndeni wakhe nike uyawanazisa wona uma? Hayi cha bakazisazisa. Akazanazisa wona. Okay. Wena uma umbuza ngobaba uyaba nolaka if ubuzo wenakhe? Yena nje vele abo edabukise mase ngibuza ngayo isikhathi esiningi ngingathanda ukumbuza ngayo. Because umuntu ongasekho vele. Okay. Yazi into enginotisayo yini the time ngisanibuza ngithi zaziseni usho esinye isibongo nawe futhi washo esinye isibongo. So angi-understandanga ukuthi nitheni ngosisi noma mhlawumbe nihlukene ngobaba and mengimbuza ngobaba wakhe usho kunye uthi akamazi nawe futhi ngiyakubuza ngowakho angazi noma nanzalo babo yethu. Mina sisanginalo ulwazi oluphelele bandla ngoba nje eyami nobaba nje into engakazi ngakhulunywa ngisho la endlini. Njengoba manje ubiza isibongo sababa. Mina wangitshela ukuthi ngwamthemba ngazi-ke noma ngumthembo ngampela noma kwenzakalani. Uma wakutshela kanjani? Uyena wathi ngwamthemba. Okay. Kodwa nje kababa ayikazi ngaphathwa kunalokho uvela ayivukele ngolaka nje. Nawe Sine futhi awukazi umbona baba wakho awumazi nawe? Hayi angimazi. Okay, kulungile. Uma uyakhuluma kodwa naye? Umuntu okwazi ukukhuluma noma uye usisi wami la ngoba mina nje
ngoba ukhona-ke ngiyacela bandla. Ngicela njengoba manje ngifisa ukuthi nimsondeze abuye azohlala nathi sonke sikwazi usixozeluleni udaba. But ngoba nakho uthi uMamthembu uzwa wena kangcono ma ungasiyekeleli angasihlafuni. Ngiyabonga. Ngicela sinisondezele ma. Yeah, ngiya-understand kona kuhle ukufunda. Kuhle ukufunda, kuhle ukustudisha, kuhle ukwenza umsebenzi wesikole. Kodwa akwazi phela ukuthi wena usuzovuka nje ekuseni uhambe uyogeza mase uyabuya uhlale encwadini the whole day. Awusaklini la uhleli khona ekhaya, awuwashi izitsha, awenzi lutho, awuwashi even iwashing yakho, iwash uzolinda usisi wakho omncane ukuthi akwashele ukhona. Hayi ngeke sine. Hayi ngeke bafethu ngeke nje ngeke. Sabona kunjani? Ngiyaphila mama kanjani? Ngiyaphila nami, mina ngumamNtola ngohandlela. Ngibiziwe amadodakazi akho wothu. Acela ukuthi cele ngize ekhaya. Kunodaba-ke abafisa ukuthi ngilwe ngami nawe ukhona njengomzali. So bangibekela-ke indlela nje abahleli ngayo la ekhaya. Angifuni kube ngazuthi ngiyabafunza. Ngicela ubane isikhathi sakho ubalekele ukuthi bafisa ukuthini kuwena bobabili, kodwa bengifisa uqale uMamthembu achaze. So Mamthembu ngicela ukukhulumisana nama. Yebo mama. Sibhalile la sabhalela uhlelo sesicela abantu lungenelele kulesi simo lesi esenzakalayo la ekhaya. Ma nawe uyabona-ke ukuthi indlela esihlalisene ngayo ungasho ukuthi ayingigculisanga. Sekukaningi ma izinto ngiyibuka zenzeka la indlela osiphethe ngayo, siphethe ngendlela engafani nosisi wami. Uyazi-ke nawe ensukwini ngeke ngathi ngiyazama ukukhuluma nawe mayelana ne-ID. Uyayazi ma indlela nawe uvele ungithethe ngayo-ke okuwukuthi ngize ngacela usisi wami la ukuthi angisize angikhulumele nawe mayelana ne-ID. Naye-ke kukhomba ukuthi ngathi akakwazanga ukungisiza size safika ekuthenini sibhalele uhlelo la lukwazi ukuzongenelela. Ma wena indlela owenza ngayo la ekhaya ngimncane mina kunoSine, kodwa imina owashiwashi ngingasine, mina ohleze epheka la endlini, umina kahle wenza yonke into. Ma wena ngisho kumele kukhokhe ama-school fees kuyenzeka mina ungangikhokheli. Kuyenzeka ma kuney'mali ey'khishwayo esikoleni ngigcine mina ngingayitholanga. Ngiyafeyila ngisho ukufeyila ngifika late mina esikoleni. Angihleli nje kahle ngisho ngithi ngiyakubuza ma ngekhaya lami uvele uvuka ulaka nje angazi ukuthi kahle kwenzakalani ma. Isona sizathu namhlanje esingilethela leso. Wena Sinebe kungani ungakhulumi nami? Ongaze nihambe nifuna amakhamera, ningilethela amakhamera la ekhaya nizokhuluma ngey'ndaba zami, bazothi nje ngempela omakhelwane. Inkinga phela Njengumuntu onjena mina ngaziwa njengomuntu o-right la emphakathini, kanti mina kusho ukuthi ingane zami angiyiphathi kahle. Niyazi lento eniyenzayo ayingiphathi kahle namanje. Why nenza lento eniyenzayo? Bongakhuluma ingane-ke wena nami. mama bengizokhuluma nawe ukuthi inkinga phela manje usisi lo omncane akanayo i-ID. Yes, ngiyavuma kana-ID into engiyaziyo leyo. Ke wangicela malanga ngithezeni ukuthi ucele i-ID. Wena angithi uyasho ukuthi ucele wena. Usho ukuthi wena njengomuntu omdala ubona ukuthi okay wena ungakhona ukukhuluma nami, uhambe uyongilandela abantu bamakhamera bazongibuka ke ngathi ngumama nje o-useless. Niyenzelani lento eniyenzayo ngempela? Ningihlazelani? Mama inkinga fanele sonke sibe right, sijabule sonke. Ngiyaku-understanda lokho ukuthi nifuna ukuba right. Niyazi ngiphatha kabi kanjani lento eniyenzayo? Ma ngiyafana uhlezi uvuka ngolaka wena nje angiphathi-ke ma kuyimi ngithi ngiyakhuluma. Ngibona ukuthi manje ngabe uyathula ngithi wena uhlulekile ukuthi uzokhuluma nami? Ma ungilalele yini okuyisho ma ngithi ngiyayikhuluma nje. Inkinga ma, inkinga yakho. Inkinga niyangipakanyela ukuthi nikhulume no-2. Ngiyumzali wenu, ngiyalizala. Manje nina niqhamuka senizokhuluma nobabili, nikhuluma nobabili. Angithi ngiyazi into eningibizele yona amakhamera la ukuthi nifuna ama-ID, nifuna ama-ID. Eyazi angiphatha kabi lento eniyenzayo. Okay, ngiyaxolisa. Ngiyabaxolisela but mina ngithathela phezulu ngisibangisa ukuthi bathi kakhulukazi uMthembu ubekile waxaxa ukuthi njalo uma ecela something kuwena uzobhonga ngolaka.
So ingakho-ke bengingahlosile ukuthi azakubonise nabantu and asho ukuthi ufuna ukuhlaza kuyikona ukuthi akakwazi ukukhuluma nawe. So mina into engifisa ukuyazi ile eyokuthi kanti yini mhlambe le stress kangaka eze umntwana ezwe kunzima ukukhuluma nomzali wakhe. Sisiyazi nje it's a long story indaba yale ingane mina. Nginaso isikhathi ngizokulalela. Kubuhlungu yabo nje mangicabanga ngayo lento lena ngivele ngizwe ubuhlungu kakhulu. Ngizokuchazela ke sisi ngoba uthi unaso isikhathi. Njengobezwa nje izibongo zabo zingafani sisi yabo. Yes. Ngangithandana no baba umntanami. Okay. Ku right kumnandi. Ngasuka mina la empangeni ke phela ngoba ngibona isikhathi ukuthi sekunesikhathi nje ngafoni yabo. Ngihambe ke mina ngithi hayi uthi ngeke ngigibele nginemali yokuya eThekwini kuphela anginayo yokubuya emuva because ngiyazi ngiyakubaba ingane yami yabo ngishiya ingane nomama. Okay. Ngithi ngiyahamba ngeThekwini ngiyobheka ubaba engane yami ukuthi kwenzakalani mhlawumbe phela eThekwini yazi ukuthi nginemigilingwane emkhulu eminingi so ngitshela ukuthi hayi ngizofika lapha yana ngithole nemali yokuthi ngibuye. Okay ke ngahamba ke ngaye eThekwini mangifika eThekwini ngiyakwazi la ehlala khona vele baba engane yami ngihambe ngiyofika endlini mangithi ngiyafika endlini Mhlawumbe wawushilo ukuthi uyeza ngangasho because wayengasa-phone wayengayibambi ifoni sasingaxabananga nje kwakuwumuntu uyabona nje lo othanda amantombazane. Wayebhizi. Wayebhizi ethanda amantombazane. Yes. Ngihambe mangifika khona nje mangithi ngiyafika hawu sekuntambama mhlawumbe ikhathi kwakulwa ko-3 ntambama ngifika khona. Yes. Hayi ngithi mangifika ngimfice unentombi endlini cabanga. Kungiphathe kabi lokuthi hawu angixoshe sisiyezwa angixoshe uqosha uma wengane yakhe athi nje ngimhambele ngoba ngiphathangana nengane ayithi nje ngathi mhlawumbe nimini onephutha. Hayi ngibona ukuthi ke nabamakhelane vele angibajwayele ngihambe ngithi ngiyahamba ke ngiyogibelela ukuthi ngibuyele ekhaya kuyanetha sisiyezwa emnyango akangidabukeli nakancane ngihambe mangifika lapha ngime kuqhamuke ubaba wakhe. Hayi maye qhamuka uqhamuka nje ubhuti right inkosi yami ame hawu sisunjani ngiyaphila hawu ngiyakhala mzuzu hawu yini uhlalele umeleni lana ngithi mina ayi bhuti nginenkinga la ubaba engane yami ungixoshile endlini yabo avela athi awu kodwa abantu besilisa ave benjalo athi sisi sekulate ithana ngikuthathe ngiyokulalisa endlini wekhaya kuwumuzi nje umuzi wakhona umkhulu baba khona lapha eThekwini. Hayi ke ngihambe ke nobhuti ngempela mangifika ubhuti endlini angithatha ngifake endlini angibekela amanzi okugeza ngigeze angenzela ikhofi angiphakela ukudla ekitchen kubo umzwa kubo omkhulu kubese kuzoba nendlu yakhe eceleni yabo. Hayi ngigeze ngibe comfort nje vele ngibese ngihlala phansi ke athi ubhuti ke la ngoba labantu basekhaya bakwazi uzolala embedeni mina ngizolala esofeni. Hayi ngijabulele khona lokho ngithi hayi ngiyabonga ke bhuti ke Nkosi yami bese ke sengiyaqala ke sesiyahlala ke nobhuti ke sengiqedile udla nokugeza nani. Hawu ubhuti sixoxa ukuthi nginalo babuhlungu phela ukuthi baba engane yami ngiyayimthanda. Yes. Hayi ke ngiloko ngiyakhala hayi ubhuti agcine esondela kumina ke awangiduduza hayi gcine ke sisike sekwenza ke inkinga ke. Sekwenza ukuthi sesiyagcina sesilala sobabili embedeni mase silala sobabili embedeni ayike sibe sesiyalalana ke kanjalo masilalana kanjalo ubhuti avuke ekseni futhi anginikeze imali yokuthi ngibuyele ekhaya abese anginikeze imali yama morning after. Okay. Ethwenzela ukuthi noma ngathiwa kwenzakaleni ngize ngingabreak yabo. Yes. Kusho ukuthi ngixakekele Nkosi yami ingane yami lena njengobabona nje bengathi bayalingana yayisancane ngibona ukuthi bengiyofuna imali vele lapha yana manje le mali engizahamba ngiyidlula ngayo ngiyothenga ama morning after ngitshela ukuthi hayi anginalutho yabo ngihambe ngifike ekhaya ngiphethe uplastic ingane yami iqhubeke idle hayi ngihlaleke ukuhlala kwami hayibo ngizobona nje sengino 3 months ukuthi hayibo ngikhulelwe kanjani. Hayi angithatha ngenamba kababa wakhe yabo kodwa khona kubo ngiyakwazi. Yes. Hayi ngiqhubeke ngikhulele lo ngiyabuzwa ekhaya ukuthi awu
Kwenzakalani? Uphinde wakhulela ngoba phela bayamazi ekhaya ukuthi ubaba wakhe vele ubaba kalokhuzana akawuyena nje lo muntu owondla kalula. Okay. Uwondla nje ngokuthi funeka alandelele, funeka umphushe, funeka umphushe. Hayi bese-ke lapho-ke sisi-ke sengiyahlala-ke ngikhulelwe kanjalo. Manje ubaba wakhe wayengitshelile ukuthi yena unomuntu o-straight. Vele ayikho into esingabe siyayithandana naye. Azazi sathandana nje. Kwakungisiza nje kwaya ukuthi-ke phela-ke ngeke uze uhlale nihlale nobabili ningaseyihlobo. Yes. Hayi-ke wavela kanjalo-ke. So mayivela-ke yena-ke nje kahle kahle waba ingane eyiphutha kumina. Ingane engangayilindele ukuthi ingafika. So yonke into ayikhulumayo nje mayicela something mina nje angifuni lutho nje lungihlanganisa naye. Kahle kahle ngangifuna ngisho ukumkhipha. Ingoba ngathi mangabe ngithi ngiyokhipha isisu kaca ukuthi inyanga seyihambile ngizofa. Ngabe sengigcina sengimgcina kanjalo. Kodwa nje kahle kahle sisi ayikho into engihlanganisa naye. Ingiphatha kabi indaba yakhe. Angifuni qamba amanga. But akazicelelanga yena ukuthi akafike ngaphansi kwaleso simo leso. Akazange azazicelele. So umfaka kanjani ku-stress sakho nobudedengu obenzekile the time kade ubuya kababa wengane njengoba uhlangana nobaba wakhe nje. Why kufanele angene ekuthenini wafika kanjani ekubeni akazicelelanga? Hey sisi khona ku wrong khona ukuthi ngimhlanganise kodwa nje kahle kahle ayi ukuthi naye uphina ngibangela isicefe kancane kancane angibuza mama mina uphi ubaba wami ayi Ngiya-understand. naye lona ubuze mama mina ubaba wakhe washona kungiphatha kabi lokho. Naye lozo ngibangela isicefe uzofuna ubaba wakhe wangithola emgaqeni manje ufuna izitori eziningi manje ngikhetha ukuthi nje mayikhuluma nami ngivele ngibe nolaka nje caca ukuthi futhi ngabashayi. Understand ubuhlungu osebakhekile enhlizweni yakhe because yena usevele ayitshela ukuthi shuthi awumthandi. Akusho ukuthi angimthandi kodwa nje ayi shema kumanje udinga nje i-ID kumanje. Ungitshelile ngokuthi udinga i-ID kodwa phela bengasho ukuthi-ke manje mangabe udinga i-ID sekumele ngisukume-ke ngigijime-ke ngiyofuna i-ID bekufuneka ngilinde hayi ukuthi angaze ngibize namakhamera athina kamakhamera nge-ID. No, ngiya-understand ukuthi mhlawumbe usebuhlungwini angilo kodwa lezi zinto ayidingayo fanele ngabe uyamenzela ngokuphelele futhi usukumele phezulu because umntwana wakho nawe shika nje ukuthi watholakala kanjani and ubaba akekho eduze but ukhona wena njengoma kodwa sisi uyacabanga ubuhlungu engibizwile ngale ingane. No, ngiyikhululene-ke nje kuwesi ngoba nje mina from ePampasini ithini yimi wena naleyo ID mele sigibele masedrobheni sisemakhaya la naloko kufunda kwakhe ngimfundisa kanzima. Yabo nje ngesifuna i-ID nje manje iyaphela imali yeqolo. Ubaba wakhe mhlawumbe ngabe uke wazama uphinde abuyele khona umtshele nje ngesimo sengane? Angikaze Nkosi yami-ke nje ngibona yena nobaba. Okay, wayesingaqali lapho mhlambe yonke into mhlambe uzokwazi ukuthola indlela yokuphilisana naye nomntwana ngile phambili. Kodwa njengoba yengitshelile sisi ukuthi unomuntu wakho straight mangifica mhlawumbe usashada yabona nje ngiyibukisa ngabantu lento lena nje shema angifuni qamba mangingiphathisa ngenhliziyo ebuhlungu. But uyadeserve ukwazi ubaba wakhe, uyadeserve ukuba seduze kwakhe, uyadeserve uthando lababa wakhe. Eish Ngiyacela wenzele umntwana ke ngoba indlela aphathe ngayo la endlini uze uthi kumina uze wacela ukuthi ma ungcono-ke ngihambise kababa ngiyohlala khona because ngazi iyona kakhulu lento engicasulayo ukuthi uya kababa wakhe uyakwazi ukuthi wavela kanjani ezezajaha ukuthi uya kababa wakhe uzofika athi ubani uzalwa ubani. Yabo angazi nokuthi ngingathini. Ukuzwa nje indlela watholakala ngayo. Ngibhlungu uma sonke lesi sikhathi ebengangitsheli. Wakwazi nje ukuthi ngatholakala ngenye indlela mina ngedwa. Kunalokho ebevela avukula nje uyabo kubuhlungu. Kuyangicika ukuvela kwakho. Uyiphutha nje empilweni yami wangibambezela kahle kahle. Kuyangithusa-ke umama uma ngabe echaza ngalolu daba lolu. Yes, ngiyakuzwa ulimele and wadinwa kodwa angisho ukuthi mina ngiyamkalela isikhathi sokuthi melimele kufanele ngabe usepholile manje. Angikusho lokho mina. But babukeka sebebadala abantwana bakhe. Kufanele ngabe usadlula ekuthenini kwenzakalani
mese kuba ukuthi yena focus ekuthandeni iy'ngane zakhe because kakhulukazi le kaMthembu fanele ngabe wafocusa ekuthenini uyamthanda-ke sekwenzekile-ke okwenzeka konke but ingane naye yakhe phela okugcineni kosuku ingane naye yakhe fanele ngabe uthanda ingane yakhe okudlula zonke ezinye izinto ingane yakhe ingakhali ngokuthi awuhlezi nolaka when it comes to yona uyakwata uyathetha unolaka akukho fair akukho right umntwana angazicelelanga ukuza emhlabeni ungaphansi kwesimo esinje mhlawumbe ngabe nginey'nto ey'ningi kabi nje empilweni ubazange uvele ngale ndlela ivele ingibuyisele leya nto i-stress sokuthi ngangihlukunyezwe ubaba wakhe ngaphinde ngazothola edeke esinye i-stress phezu kwesinye yabona nje hayi useke wazama indaba nje yokuhlala phansi nomeluleki wengqondo noma i-psychologist lutho sisangikazi awusidingi leso sikhathi kodwa ney'nkinga ngizwa indlela okhuluma ngayo uma ngabe uthi uyiphutha uyacika wonke lawo magama lawo ngiyacabanga ukuthi aya-straight enhlizweni yakhe afika njengomkhonto uzobona ahlaba ayahlikize so mhlambe wayesingaqali ngawe mhlambe ubone i-therapist ubone ukuthi ungenza njani nje mhlambe ngosemqondweni ubhodla ekubeni naye ebenzelwa ne-ID nezinto ebekade ey'dinga bambisane ngapha nangapha zonke izinto zigcine sezi-right. Kuyaphinde futhi nalapho mhlazane kulethwa lo makholesini lawo ma-psychologist wakhona ngiphinde futhi ngilethela amakhamera ngizobuka yizo no I know ngoba le ngane bezizeza icabangiswa yinje lento ukuthi sesengilandela amakhamera indlela babephatheke ngayo and ngiyabaxolisela hayi but ngiyacela bebengabiza ngisho umuntu womndeni bakhona omkhulu lana bakhona ogogo lana bazokhuluma nami hayi ukuthi ilento yabo ukuthanda ama-social media ngiyabaxolisela yiyo lento le ngiyabaxolisela bawathanda kakhulu ama-social media baze bakhetha ukuthi bawolanda abantu engingabazi ngiyabaxolisela ubona lokho khona lokho ukuthi nibize abantu engingabazi uvuke ngolaka sibathe hawu usineyedwa umuntu obelalelo la ekhaya hayi but umzwile oyechaza ukuthi isimo sikuphi kahle kahle shuthi ngijezela amacala engingawazi shuthi ngifela izona engingazazi awufela amacala kodwa uma umuzwa uma ekhuluma kanje usafisa namanje ukubona ubaba ngisho kabi mhlampe khona ngingaphathwa kangcono okay angisho uyakhumbula ukuthi uthe uma kungenzeka ukuthi ngabe ubaba usashadela noma kunjalo mhlampe angakwazi ukungilalela mengikhuluma okay ma ngiyacela bandla ngoba uthi uyakwazi ekhaya kababa ngiyacela ngala sobe sidila nawe ne-psychologist ngala i-ID fanele enzelwe ngala kwelinye side uyafisa ubona ubaba wakhe noma kuthiwa usashadela kulungile kodwa okusalayo kufanele akwazi kubo kufanele aluze uthando lokababa ukuthi lunjani so ngokuvunyelwa wena ngiyacela ukuthi at least usinikeze indlela yaphambili kusuka manje akunankinga mina nokuthi ayobona ubaba wakhe ngizomhambisa khona noma ngingakhumbuli kahle istop but ngizosuka la sasuka khona nje nobaba wakhe ya kodwa umuzi nje ngisawubona ngamehlo omqondo nesibongo futhi negama lababa wakhe futhi ngisalazi yebo nenkampani wayesebenza kuyona wangitshela ngayo so zama ukuthi sifune yonke leyo okay so mawuzumana ke kuvumela manje kufika kanjani ke kuwena happy sengiyabonga at least ukwazile namhlanje ukuhlala ngilalele ngikhuluma yes and ngingakujabulela ngelinye ilanga ukumazi-ke nami umuntu ongizalayo okay so okwamanje uma ngiyazi usanobuhlungu enhlizweni yakhe akakapholi ngezinto ezazenzeka kudala nangokufika kwakho so ngiyacela nawe umuphi isikhathi angisho manje uvumile nokubona i-psychologist mnikeze naye isikhathi aphefumule abhodle ngalento uyozabe right ungamxini kakhulu njengoba bathi chaza ukuthi uyamxina kungcono eqaleni because bumxina nje bowungazi ukuthi ikuphi inkinga manje usuyazi so ngicela ulekelelane naye futhi umasi ne ngiyacela bantu imisebenzi esendlini ungaze ulinde azabuye uyintombazane nawe ubona ukuthi endlini fanele kuhlele ukuclean ngaso sonke isikhathi ungaze ulinde ukutshelwa uma ukuthi enza ukuthi ungaze futhi ugqilaza omunye umntwana because nikhona nabawu2 ninezandla nikhubazekile niphelele ni right nakwazi ukusebenzisa umqondo ukubona ukuthi izitsha zingcolile kufanele iwashwe so ungaze ulinde naye azabuye umsebenzi esikoleni thola ukuthi ukhathele ngoba nakho wena ufocus encwadini bambisanani ningosizi noba u2 nabandawonye ibuye isibelethweni esisodwa so bambisanani nithandaneni
Ma, ngiyabonga kakhulu isikhathi ongiphe sona kwakubhodla nje usho ukuthi kwenzakalani aze afinyelele emhlabeni. Ngiyabonga kakhulu. Yebo. Buka lapha ekhaya la sikhona njengamanje. Kuyenzeka ukuthola ukuthi emndenini khona lo yedwa nje ongakuthandi. Mhlawumbe kungenzeka ukuthi uyakuzala futhi noma umakho noma umama wakho. Zihluphe buza ukuthi hawu kanti kwenzakalani. Kawazi umlando wakho la uphuma khona, especially laba bantu abangawazi ama-parents wawo amanye, because sonke zalwa abantu ababili. Kodwa uma kukhona oyedwa ongamazi, ihluphe ngokubuza ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe uthola ukuthi nje hayi ukuthi ngoba nakha akufuni, uyibona ukuthi mhlawumbe i-history iyavutha enhlizweni yakhe ngenye level and akakuthandi lokho. So mekukuthi unenkinga zixake, buza musu kulokhu uthula, isho ukuthi angikho happy ngokuthi nokuthi. Ayikho umuntu ozokusiza uma uthi uhlele ekhoneni uthulwe na usho ukuthi kubhlungu kuphi. Khuluma khona uzokwazi ukuthola usizo. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike ushare. Ngiyathanda kakhulu. Isiyohlangana ke kuma diaries. Bye. Umana ke ukutshengisile noma uvumile noma uvezile ukuthi akanayo inkinga yena nokuthi ayise uMamthembu kubo. Ngoba usakukhumbula kuyikona ukuthi akakwazi ukuxhumana nobaba wakhe, kodwa usakhumbula egcekeni la kubo la babekhona. So kufanele siye khona siyobheka ubaba. Akunankinga noma seshadelwe noma akakashadelwa yini, ngoba iyona into akhale ngayo leyo kakhulu. Kodwa ngeke uze kusize phela. Okusalayo umntwana kufanele azi la ezalwa khona. Unemvume ephelele, unelungelo lonke eligcwele ukuthi azi ubaba wakhe, unelungelo eligcwele futhi ukuthi athole uthando lababa wakhe. So ngeke ahleze lokho ehlele kumama sonke isikhathi. Mekukuthi uyathanda ukuya baba wakhe, kufanele ayiswe kwababa wakhe. Ayikho into esingayenza ngalokho. So ngiyacela bazala lapha emakhaya, ngiyazi izinto esidlula ngaphansi kwazo ezisilimaza umoya. Kakhulukazi mekuthi unomntwana owamthola ngendlela owawungaqondile ngayo, mhlawumbe wawungamhlelelile, mhlawumbe nje wawukade ungayimisele, and then athushuke nobaba wakhe uthola ukuthi unenkinga eziningi, niyaxabana njalo. Kodwa ukuthi nixabene noba u2 akusho ukuthi umntwana phela ajezele into ayengekho yena yenzeka. Ulethwe yinina, so njengokumletha kwenu mnakekeleni umntwana, anga complain, akafile uthando kubona abazali bokwethu uma besaphila. So ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, bese uyalike, bese uyashare. Ngiyathanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza mama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy.